Yes. Yabo, mangisase-distance ngigijima ngizonke angithi sokwenzeka umsindo vele. Labantu laba besibambe ngibashila ngi-distance enkulu kabi. Mangithi ngiyafika ngithi bangishaya lapha emagulini. For short. And mina ngizwanga next. Maze ngene emzimbeni angizwanga. Ngizwe nje ekseni yabona. Mangiphuzile kodwa manje yabo. Angizwanga next mina masingena bengizwa isound kuphela. Isikhathi sokuthina amaphoyisa apetrol. Makabona i-blue light wakuthi. Kugcwele abantu ababhala. Hey wena siyakwasebenza umuthi hey kudala sifuna. Hey unesibhamu yini? Amaphoyisa instead abopha mina. Waboshwa mina cabanga. Ngithutshuliwe kodwa manje ibullet ukudala bengangishayela kubhamu. Le phoyisa lelo mthongo ngikhumbula kahle ethi wena. Libe lokho liyangishayela beliyathumela ngimpama. Angiloko ngikhuluma mina ngidakiwe anginahayi impima umvula impama ngandaba bengafiki ngokuvika. Langishaya afele. Yangijebe ngiyamandiye court. Yangitshela uleli ukuthi manami ngilethele umuntu angifuni ukuthi ubhizi gcina ugwejwa ngoba vele iqala beliyosihla ngoba kune evidence. Awuthi yakhona yazi ukuthi manje iphuma nendende. Angithi hayi indende stream ayibona yathi le ngathi idom. Ileza sangaphandle. Leya ithi landi into. Angithi yabona le incwadi yama rights. Mangibuya nawe uyitshela yini spirit yashisa amaqeda ukhipha idayari uthi angibhali into efuna yenzeka ngale case. But I want the case to be dismissed or to be ngifuna i-case iphele yangithola ukuthi drop yangithola ukuthi wathela izinto zakhe nesothi wasivala wathi ngigeze ngazo ngasishaya futhi manje court yokuqala leya besibophiswe mnikazi belokhu yathenda leya ngefinal futhi manje ngefinal la kuthi yoqodwa khona ukuthi ila ukuthi ngiyagwetshwa or ngiyaphuma leya ivelanga futhi.